John chapter 15 isihloko sokugcina engicela ukuthi ngikhulume ngaso uJesu Kristu engumvini oyiwona wona umvini woqobo. Bese ngifundelele kubaba ngubane lamavesi engifuna ukukhuluma ngawo uJohn chapter 15 verse 1 kuya ku11. So ke ngizovele ngene endabeni. Ngifuna ukuqala ngokuthi uJesu usho ukuthini mayethi umvini woqobo. Lamazwi alapha kuverse 1, mina ngingumvini woqobo, ubaba ungumlimi. Bese esilekelela leso statement ngawo wonke lamanye amavesi kusuka ku2 kuya ku11. Into engicabanga ukuthi ufuna sizwe mayisho njalo ukuthi ilabo kuphela abaqhubekayo nokulalela benze amazwi kaKristu abayokwamkelwa uNkulunkulu. So ke imessage yevangeli nale ekhomba indlela abantu abamkeleka ngayo kuBaba. Into eyenza uBaba athi lo ungowami noma ufa akwamkele ebukhoneni bakhe, akwamkele embusweni wezulu. Ilabo kuphela abawenzayo, abawalalelayo. Ulalela ngibe ngubalekele ngoba uzwakala kahle kwizulu, ngifuna obey. So ke ilabo abawenzayo amazwi kaJesu abamkelekayo kuNkulunkulu. So ke amavesi afana nalawa esiwafunda manje abalekile kithina bangcwele esireformed njoba ngike ngasho ekseni. Amavesi asigada kwingozi yokwazisa iqiniso ngeyingqondo kuphela kodwa singali-apply ezimpilweni zethu, singaliphili iqiniso. Ngokwenze njalo siliphoxe, silenze libe limbi kubantu bonke abalibonayo. Bathi kanti uma ukuthanda iqiniso kunje abagcine, angifuni ukuhlangana nakho. So ke ayasilekelela ukuthi sibe abantu abayigcizelelayo indaba yokulenza, yokuliphila kwezethu impilo iqiniso, kungabi kuphela ukulazi nokulwela. Amen. So ke mayethi ngumvini woqobo, umvini okuyiwona wona, bese yandlala ekhuluma ngamagatsha nokuhlala kuye. Abantu abawenzayo amazwi kaJesu abamkelekayo kuNkulunkulu. Nginamaphuzu awu4 ke la ngifuna ukuzama ukundlalela ngayo lento khona uzoyibona ukuthi ngiyithatha up le summary engiqhamuka nayo. Okokuqala uzobona ukuthi uNkulunkulu Baba ufuna izithelo zobungcwele kuwona wonke umuntu. uNkulunkulu Baba ufuna izithelo zobungcwele kuwona wonke umuntu. Okwesibili labo abangenazo lezo izithelo uyobaphonsa esihogweni uNkulunkulu. Abangenazo izithelo zobungcwele bayophonswa esihogweni. Bese okwesithathu esizokubona labo abanazo lezi zithelo bayothandwa babusiswe uNkulunkulu. Ibona abantu uNkulunkulu abathandayo, abamkelayo, abathela ngezibusiso labantu abayiveza izithelo. Then okugcina sokubona indlela yokuthi ube nazo lezi zithelo ukuhlala kuJesu, uqhubeke nokwenza izwi lakhe. Ayikho enye indlela. Amen. Asibuke kokuqala kuverse 1. Mina ngiyumvini woqobo, true vine. Akhona amanye amavine, ikhona eminye imvini ekhona, imino woqobo umvini. Bese ethi ubaba ungumlimi. Ubaba ungumlimi. So ke uJesu njengomholi wezenkolo, uNkulunkulu umlethile emhlabeni uzohola izimvu kaNkulunkulu, uzohola ibandla likaNkulunkulu, uzosambulela uNkulunkulu ukuthi unjani, ufuna ukukhonzwa kanjani, ihamba phi indlela yakuyena. uJesu umholi. Bese kuba nabantu ke abayibandakanya naye uJesu. Bathi babalandeli bakhe, bathi babafundi bakhe, bafuna ukujoyina lento ayiqalayo eyindlela eyezulwini. So ke unjengesiqu somvini
la kuyena uattracta amagatsha kunezinto ezimilayo la kuyena kunabantu abayihlanganisa naye ithina sonke labo esamagatsha emvinini bese ethi ubaba ungumlimi ubaba uyena owaqala yonke lento kaKristu uyena owayihlela emaphakadeni ukuthi abantu bayowela esonweni ngesikhathi esifanele uyoletha indodana yakhe izoshumayela indlela yokubuyisana noNkulunkulu izobafela abantu bese kuba nabantu abadonsayo ukuthi banamathele kuyona indodana yakhe ukuze kugcineni bezosindiswa uyena owumlimi ubaba njengomlimi umlimi usuke engahlosile nje kuphela ukutshala isihlahla bese siyakhula ashiye kanjalo wonke umuntu olimayo ulima enenjongo yokuzuza okuthile kulokho okutshaliwe so ke ma utshale umbila umlimi ulindele ukuvuna umbila nobaba makuthiwa umlimi usitshalile lesihlahla esiuJesu lomvini wase wafaka amagatsha kuso wenza kwamila amagatsha kusona umvini uproduce ama-grapes uNkulunkulu ulindele kuphume ikhwebu angazi noma kuthiwa ikhwebu nama-grapes ilentuza ama-cluster azowadla noma gaye ngayiwayini uNkulunkulu walindele ukuthi aqhakaze la emvinini awuthele lo mvini kube nezinto oyikhiphayo kusobalaka ukuthi lento imetaphor isingathekiso esikhuluma ngokuthi abantu bajoyina uJesu bamlandele babe yamagatsha kuyena bese beveza impilo yobungcwele uNkulunkulu ufuna izithelo zensindiso iBhayibheli likhuluma kanjalo sometimes uma abaka-Israyeli sekuza nabaholi abaFarisi nababhali bezobhabhadiswa uJohane laphana uthi uJohane mayibabuka beza makathembi kahle ukuthi beza ngenhliziyo okuyiyona yena usethi kubona vezani izithelo zokuphenduka vezani izithelo akuvele empilweni yenu ukuthi ukuphenduka kukhona ngempela ngaphakathi ukhuluma ngokuveza imisebenzi emihle ukhuluma ngokushintsha kwempilo emzisala izono kusala ukonakala zivela izithelo ezithokozisa uNkulunkulu buvela ubuhle bobungcwele ezimpilweni zabantu abasuke beyibandakanya noJesu amen bese siku verse 2 yilelo nalelo gatsha elikimi elingatheli izithelo uyalisusa khona abayibandakanya noJesu bayibize ngabafundi bakhe bayibize ngabalandeli bakhe uJesu bayibize ngamaKristu bakhona la emvinini kodwa azikho izithelo ayikho imisebenzi emihle ezimpilweni zabo bakhona khona la ebandleni babizwa ngegama lakhe uJesu bamagatsha kuye kodwa ayikho into ethokozisa uNkulunkulu ezimpilweni zabo abashintshile ayikho transformation basanjengoba babenjalo before bayibandakanye noJesu before bathi basindisiwe mawubabuka nje bafana namanye amagatsha eminye imvini esikade yasha engenayo umlimi owubaba imvini engaphili akho ithelo bafana nabantu abangakholwa mawubuka impilo zabo lithi ke leli verse la umagatsha anjalo ubaba uyawasusa emvinini kusho ukuthini ukuwasusa kwakhe amagatsha uma ubuka uverse 6 uyasinikeza leyo mpendulo uthi uverse 6 uma umuntu engahlali kimi ulahlwa ngaphandle njengegatsha abune lawo magatsha bayawabutha bawaphonse emlilweni ashe awukwazi ukugeja ukuthi uNkulunkulu ukhuluma ngani la mayisho kanje lamagatsha angenazi izithelo ayanqunywa awasusa uNkulunkulu kuJesu mayesesukile alahlwa le ngaphandle bese yoma mesomile meaning mase kufika isikhathi aphonse emlilweni ashe enye indlela yokuthi uNkulunkulu abantu abayibiza ngamaKristu bawajoyina amabandla kodwa bangayivezi izithelo zobungcwele empilweni yabo uNkulunkulu ngelinye ilanga uyobalahle esigogweni abantu abanjalo ngicela siye ku 1 John chapter 2 kunento masinyane engifuna ukuyilungisa la singakahambi
ngiyazi ukuthi thina si-reformed siyalithanda iqiniso lezwi likaNkulunkulu, siyazi futhi nokuthi insindiso ayilahleki. Angithi siyayazi leyo doctrine yokuthi sisindiswe ngomusa kaNkulunkulu. uNkulunkulu wasikhetha emaphakadeni singakabi khona, asindisiwe ngemisebenzi yethu. Amagama ethu awabhaliwe encwadini zokuphila ngoba senza kahle. Futhi ukuqhubeka kwethu sisindisiwe akuyi ngemisebenzi yethu. Siyayazi leyo doctrine, sifundiswe kahle ngalokho. I-justification is by faith. Futhi umuntu mayesesindisiwe akupheli ukuthi usindisiwe. Mase like labhalwa igama lakho encwadini zokuphila zasezulwini aliphinde licishwe. Awekho amarabha nama-Tipex ezulwini. Ma usumntwana kaNkulunkulu, lithizwe kaNkulunkulu, sizelwe ngembewu engabuniyo. EkaNkulunkulu imbewu, abakaNkulunkulu abantwana abafi, abafani nabantwana bazelwe imbewu yendoda. Iyabuna yendoda imbewu njengendoda ifa. Bonke abazelwe ngembewu yendoda nabo bayafa, kodwa hayi abazelwe uNkulunkulu. uNkulunkulu akafika msindisa umuntu bese somewhere along the line iphinde iphele leyo nto leyo. Akwenzeki. Kodwa kuyenzeka umuntu abukeke sengathi usindisiwe engasindiswanga. Ilento esiqwashiswa ngayo la. Kuyenzeka kube namagatsha okungathi aKristu okuhamba kuvela ukuthi azikho izithelo kuwona, awekho kahle kahle kuye, abakaze basindiswe labantu noma bekhona la among us njengabantu abathi bakhonza uNkulunkulu. Akusikho ukulahleka kwensindiso ma sengithi mina uNkulunkulu ubalahle esihogweni abantu abenze njalo. Phela i-evidence yokuthi abakaze basindiswe kwasekuqaleni. 1 John chapter 2 verse 15. Ningalithandi izwe nezinto ezikulo. Umuntu ethanda izwe alukho kuye uthando lukayise. Ngokuba konke okusezweni, inkanuko yemvelo yomuntu, inkanuko yamehlo, ukuyigabisa ngalokhu kuphila, akuveli kuyise kodwa ezweni. Izwe liyadlula nenkanuko yalo, kepha owenza intando kaNkulunkulu uhlala kuze kube phakade. Abanjani abahlala kuze kube phakade bangcwele? Abenza intando kaNkulunkulu. Bantwanyana, sekuyisikhathi sokugcina, njengalokhu nezwa ukuthi uyeza umphiki Kristu. Namanje ke sekukhona abaphiki Kristu abaningi. Ngalokho sesiyazi ukuthi sekuyisikhathi sokugcina. Bahlubukile kithi, kwazise babe ngesibo abakithi. Ngokuba uma babe ngabakithi, babezohlala nathi. Kepha basihlamukile ukuze babonakalise ukuthi bonke abasibo abakithi. uJohane ubhalela ibandla. Ebandleni kunabantu abahlubukayo kulona. Bayaconfuseka abazalwane ukuthi kwenzakalani, bamele ukuyi-understanda kanjani indaba yomuntu ofike kube ngathi uyakholwa bese phinde yashiya futhi. Kade sesicabanga ukuthi uyakholwa. Ilahlekile insindiso yakhe. Kwenzekeni? Kuyenzeka nomuntu abe ngokaNkulunkulu bese phinde yashiya abe okaSathane emva kwalokho. Uthi uJohane no, akusinjalo. Mani babona bephuma kithi yingenxa ukuthi vele kwasekuqaleni babe ngesibo abakithi. And inothise leyo nto ukuthi uyisho after eqeda ukukhuluma ngokungathandi izwe nezinto zasezweni eyala abazalwane. Mase nisindisiwe ningalithandi izwe. Ningathandi izinto zasezweni. Ngoba izinto zasezweni inkanuko yemvelo yomuntu, umuntu efuna ukwenza umathanda wakhe. Inkanuko yamehlo, umuntu ebona izinto ezinhle ezithandekayo, ebona ubukhazikhazi obuza nemali, ubumnandi obuza nokwaziwa abantu bakuhloniphe bakwamukele kuyikokela zabo, nokuyigabisa ngalokho ukuphila, ukuphumelela kwasezweni, uphakame, uhlonishwa abantu. Izinto nje ejwayelekile ezifunwa abantu bonke. Abantu bafuna izinto abayithandayo, abantu bafuna izinto ezibukeka kahle emehlweni abo, abantu bafuna izinto ezibenza bona babukeke kahle kubantu. Into zasezweni, uthando lwemali, uthando
lo cansi olingavumelekile kuNkulunkulu olingekho emshadweni nakho konke okunye ongakubala ningalithandi izwe ngoba izwe liyadlula kepha wenza uNkulunkulu owenza intando kaNkulunkulu ohlala kuze kube phakade othanda izwe akahlali kuze kube phakade noma ingabe usebandleni njengoba ebhalela ibandla uJohane uma singayenzi intando kaNkulunkulu ebazalwane akusho lutho ukuthi saphakamisa isandla sasho umthandazo akusho lutho ukuthi sabhabhadiswa akusho lutho nokuthi sajoyina sabamamembe ebandla nokusebenza ebandleni ujoyine izinto ezenziwayo imisebenzi namaministry enziwayo ebandleni akusho lutho kuNkulunkulu uma ungaliphili izwi lakhe empilweni yakho kuNkulunkulu yofana negatsha elikhona kuKristu kodwa elingatheli isithelo uyawasusa anjalo mase kufika isikhathi awathatha waphonse emlilweni nangizwa bangcwele abanye bagcina behlehlile ngokuphelele sisakhona la emhlabeni ilabo uJohane akhuluma ngabo ababiza ngabaphiki Kristu izwi likaNkulunkulu ligcwele lama warning yonke indawo ukuthi akunaso isikhathi sokuwabuka wonke kodwa for example ngikubalela amanye uyayikhumbula iparable yeinhlabathi waphuma umhlwanyele yohlwanyela niyakhumbula ngithi bathanda enye imbewu yawela endleleni iyaxoshwa yinyoni athi uJesu lowo ilonje ongazange azalizwe nokulizwe izwi likaNkulunkulu njengoba ngishumayela nje ucabanga ukuthi konje uyobukani ma ebuyele ekhaya manje uzodlani ilingena ngapha liphuma ngapha nje uthi abanjalo lithi lifika usathana belintshontsha ngoba umuntu akanakile akayizwa nje into engisho imbewu ewela endleleni enye imbewu iwela ngasemadwaleni khona umhlabathi khona kodwa kunamadwala ngaphansi le ewela ngasemadwaleni iyangena enhlabathini futhi iqhume masinyane kujatshulwe kuthenjwe ukuthi wasindisa umuntu nangumuntu ehamba nathi ngesikhulu isivinini ungenile nakuma ministry ebandla uyasebenza sonke siyamdumisa uNkulunkulu wazwenza into enhle yaziyenza into enhle Nkosi bese uJesu makuphuma ilanga leyinhlupheko ilanga zinhlobonhlobo izinhlupheko sebeyakuhlukumeza ekhaya sebeyakuhleka abangani abasakubandakanye ezigokeleni awusayithola lezi zinto kade uyithanda manje sekufanele lokhu uyithiba yabona kusemnandi ayisemnandi lento le makuphuma lelo langa bese iyasha imbewu ngoba mayithi ishonisa phansi impande ukulanda amanzi kunamadwala izwi likaNkulunkulu langena nje superficially enhlizweni yomuntu lo muntu uqala kahle enkosini kodwa akaphethi ayiveli ithelo kuyena isho njalo le parable omunye imbewu iwele ngasenhlabathini kodwa igcwele izihlahla zameva iyangena khona enhlabathini kodwa mayithi iyakhula imbewu ukuze ikwazi ukuqhakaza kahle iminyaniswa ilameva lawa athi uJesu ameva imnako yalesi sikhathi ama-contents alesi sikhathi umuntu uthanda into zasezweni nje ubhizi ngazo ziyaliminyanisa izwi likaNkulunkulu naye agcine engathelanga kade sinethemba sithi naye imbewu ikhula bese abokugcina imbewu iwele ngasemhlabathini omuhle iyakhula bese ithela izikhwebu ezinye ziza nga30 ezinye ziza nga60 ezinye ziza nga100 uNkulunkulu uyathokoza ngalabo ilabo abasindiswayo kwangempela labo naleyo parable iwarning kithina abantu esithi silandela uJesu uma singayivezi izithelo siyobe siprove ukuthi asikaze sibe abantwana bakaNkulunkulu kwangempela noma ingabe sake saqala ekukholweni ngizobathanda Matthew 13 leyo parable enye parable esiqwashisa ngento efanayo ile yokhula nembewu kuwona uMatthew 13 umuntu watshala imbewu enhle mhlambe wayitshala wona imvini noma etshala ukolweni owawutshala phaka Israel watshala imbewu enhle kwathi ebusuku kwafika isitha sakhe sazotshala nokhula lapho isikhula imbewu enhle nokhula liyakhula useyamangala ukuthi ngoba ngitshale imbewu enhle ziyabuza izisebenzi ukuthi utshale kahle nje kwenzeke kanjani sigcine kunje sambeni siyosiphula ukhula wathi cha ningalithinti liyekeleni ukhula ngoba nizothi niyalisiphula bese niphazamisa nembewu yangempela liyekeni kuze kufike isikhathi sokuvuna
ngesikhathi sokuvuna ukolweni imbewu enhle iyobuyiselwa eceleni ifakwe inqolobaneni bese ukhula lithathwa lifakwa ngapha liyashiswa. Again iparable ekhuluma ngesimo esikhona emabandleni kukhona abasindiswe okwangempela abayimbewu kaNkuluNkulu babonakala ngezithelo beyithele ikakolweni lezinto uNkulunkulu ayifuna ukungcwele biyavela ezimpilweni zabo bese kuba khona ukhula. Sometimes asikwazi ukuhlukanisa nathi sabefundisi. Awukwazi ukubona ukuthi ubani ngoba abazalwane bayayifihla into zabo. Bayakwazi abazalwane ukuba bahle kuma conference kanje naseyinkonzweni ngesonto kanti bagila imkhuba la bangabonwa khona abantu. Amaparable nje aqwashisa thina ukuthi ungabi njalo uNkulunkulu akakhohliseki. Abantu bayakhohliseka ibandla lincome sik-appointe singaze sikugcobe ubese eyikhundleni it means nothing ngoba uNkulunkulu uyakwazi wena. Ngakho qwasha ukuthi ungabi ukhula ngoba siyeza isikhathi ungakhohliswa ukwamukela ebandleni kanti nathi ngoba siboni. Enye iparable ekhuluma ngaleyo nto khona kuMatthew 13 ile parable yenetha yokudoba ngiyikhumbula. Baphuma beyodoba bengadobi ngodobo nje lolu libamba 1 by 1 ufish bedoba ngenethi inethi ivele ihole yonke into eyitholayo. Mayisiwolile inethi sidonselwa osebeni sekuyahlungwa ke lapho. Bakhona ofish okuyibona bebefunakala bayathathwa bafakwa lapha abadingakala khona kodwa la kubanjwe nezinkalankala nezinyoka namaxoxo nemneke nokhula lasolwandle nezinkuni nje nakho konke ukungcola okuzothathwa kufakwe kuyolahlwa. Nalapho kuvezwa ibandla ukuthi linjani ibandla njengoba siphila nje kuyimanje. La ibandleni likaNkuluNkulu ngoba siyashumayela siqoqa wonke umuntu othi usindisiwe siyamamukela siyampaphatisa. Ebandleni masingaboni lutho nje ngaphandle oligqamile njengesono siyampaphathisa umuntu simamukela beyilunga ebandleni inetha ibamba kwasani. Kodwa uNkulunkulu uyabazi ofish bangempela. Uyayazi nemneke nezinyoka nezinkalankala zihlezi la noma thina singayiboni liyeza ilanga lokwahlukanisa. Ngakho qaphela ukuthi ube inhlanzi yangempela. Iba ufishwa ngempela. Lento yezwi likaNkuluNkulu ibambe okwangempela wena uyiphile wena bakhona abantu abekho uyiapply kuwena ulwe nezakhe izono neyakhe inyama nezakhe inkanuko uyinqobe 1 by 1 uyiveze lezithelo uNkulunkulu afuna ukuyibona. Akekho ngakwenzela. Singashumayela, singadisciplisha, singadisciplina kuwena kodwa ukuthi uyaliphila izwi likaNkulunkulu. Ngicela ukunyisa lapha kwabaseRoma chapter 6. Sobuyela lapha emagatsheni. Ngichaza wona amagatsha. KuRomans chapter 6 aweve angisiza lamavesi mina webathandwa. Ngoba nami njengabaningi benu ngasindiswa kulamabandla okuthiwa amabandla kamoya. Nike nizwe ngalawo mabandla. Kahle thini ibandla likamoya. Esazi umoya engcwele nezwi alibhala sihlonipha esingavukwa amadlingozi siginqa nephansi lana kushunqa uthuli into engayindawo akusiyo umoya engcwele lo. Kodwa ke lawo mabandla lawo anjalo. Ngathi ngesikhathi ngisakuwona into eyayingisabisa kakhulu kunezinye izinto ukulahlekelwa insindiso yami. Ngoba ngangifundiswe ukuthi ma usindisiwe wona eyimaye kuwe makwenze kufa ungakaphenduki. Ngangazi ukuthi insindiso uyangena uyaphuma nje kuyona. Into enjalo edepende kwisinqumo sami nasekutheni mina ngibambelele. Ngangazi kanjalo. Mange ngona ngisaba ngisho ukuwela umgaqo angiqamba ma. Ngoba manje mangase ngishayiswe imoto ngingakayithola ichance yokuyorepenta kuzokwenzakalani. Ngangiphila ngalokho kusaba. Ngalizwi iqiniso ukuthi kahle njengoba ngisindisiwe ngakhethwe emaphakadeni lento yami kade yaqedwa. Igama lami libhaliwe encwadini yokuphila njengoba ngikholwa uJesu nje ngeke izilahleke insindiso yami. Insindiso
akusiyinto ewugqamcishi ngelinye ilanga usindisiwe ngelinye ngasosindisiwe uyakubhala uyakucisha uyakubhala uyakucisha uyakubhala uyakucisha uJesu uyayimagine into enjalo ngafunda amavesi for example ivesi elithi athi uPetru nina nibanjwe isandla sikaNkuluNkulu nigcinelwe insindiso ezakwambulwa ngesikhathi esizayo ngibanjwe isandla sikaNkuluNkulu uyena ongigcinile ongibekile ongigadile ongiqaphile ungibekela insindiso ezokwambulwa uma uJesu ebuya ngisindisiwe manje kodwa insindiso yami izophelelisa uma uJesu ebuya esezosindisa nalomzimba wami engenza ngiphelele until leso sikhathi ngibanjwe isandla sikaNkuluNkulu angikwazi ukuphunyula mawuwela nengane umgaqo ubani obamba omunye wena noma ingane ebamba wena ngiyaniboya abanye benabazali abambi umzali obamba ingane makuwela umgaqo ngoba lengane buyingqabashiye nje uyibamba wena nami angikwazi ukuphunyula ngoba akusimina engibambe yena uyena obambe mina ngayifunda lento kwathi cosololo enhlizweni yami ngakhululeka ngoba iqiniso linjalo kodwa manje nganenkinga entsha inkinga enginayo manje ukuthi mayinsindiso ingalahleki kusho ukuthi phela mhlambe yabona nezono phela kusho ukuthi yabo angingabi tight kangako kuhle khona ukuba ukuphila ngobungcwele kodwa futhi mangithe kancane nje ayikho into etheni insindiso yami vela ayilahleki uyayibona ingozi insindiso yami vela ayilahleki okusho ukuthi yabona noma ngonile manje laphela leliyalukuluke enganginalo ngisesaba ukuthi insindiso iyalahleka kwalula manje ukuhlala ezonweni ngizobuye ngiphenduke vele insindiso ayilahleki uyayizwa leyo nto so ke idoctrine yokubekezela kwabangcwele noma lesibiza ngesecurity of salvation the perseverance of the saints inaleyo ngozi kubantu mabeyifunda bengakayizwa lento engizama ukisho namhlanje ngangingakayizwa nami athi phela ubufunda kancane kancane angisiza lamavesi angitakula kulolo bishi ngoba ziyakuhlula izono ziyakuhlula ilingo mawusuwazi ukuthi vele ngeke ikwenze lutho once saved always saved noma ngingaphiliswa kukaSathane mina vele ngisindisiwe igama lami libhaliwe lisoze lacishwa ngibe ngicwilile ezonweni angithi mina ngasiphakamisa isandla angithi mina ngawusho umthandazo angithi mina ngabhabhadiswa angithi mina ngiyimember ebandla ngisindisiwe mina akusekho ukulahlwa kwabaKristu noma ngiphile ezonweni wathi uPaul kumina ngalamavesi awuyibambile kahle khoza asiwafundenike lamavesi Romans 6 siqale nje lapha kuverse 1 siza kuthini na siqhubeke sihlale esonweni ukuze kuvame umusa na umbuzo kufanele siyibuze wona ngithi izono zethu zidala ukuthi uNkulunkulu asinikeze umusa manje uma kunjalo singavele siqhubeke nesihlale esonweni uthi uPaul ephinde kuverse 2 phinde neze thina esafa maqondana nesono singabuye siphile kanjani kuso na mawusindisiwe wafa maqondana nesono awuxolelwanga nje isono kodwa wafa maqondana nazo abasindisiwe kuyavela ukuthi khona into eyafa mhla esindiswa akaqhubeki nje ezintweni sengathi akukaze kwenzeke lutho athi kuverse 4 ngakho sembelwa naye ngokubhabhadiselwa kukho ukufa ukuba njengalokhu uKristu wavuswa kwabafileyo ngenkazimulo kaYise kanjalo nathi sihambe ekuphileni okusha masikubhabhadise emanzini sisuke sisymbolize ukungcwatshwa kwakho kanye noJesu njoba sikufaka ngaphansi kwamanzi siyakungcwaba sikufaka ethuneni noJesu njengalokhu uJesu kodwa lasuswa itshe sobe sithi uvukele kusasa waphuma nawe masikuphakamisa emanzini sithi manje sewuvukile sewuyisidalwa esisha lo wamuntu omdala okade uyena nesikhohlakalo okade uyisona sincwatshiwe sifile sekuvele omusha manje sivukile kanye naye ukuze sihambe
ekuphileni okusha. Kukhulunywa ngokuzalwa kabusha labangcwele. Masikhuluma ngalento yokuba born again, ilento edlulayo ekutheni izono sixolelwe, ifike ekutheni nenhliziyo seyiguquliwe. Umuntu osindisiwe akasi umuntu oxolelwe kuphela, igama labhalwa emazulwini justification by faith, kodwa futhi umuntu oguqulwayo isimo, sanctification. Nezo into ezamukisho anakangizwe. Uthi ku verse 6, sazi lokhu ukuthi umuntu wethu omdala wabethelwa kanye naye esiphambanweni, ukuze umzimba wesono wenziwe ize, singabe sisakhonza isono. Umuntu wethu omdala wabethelwa kanye noKristu esiphambanweni, ukuze leya ndoda yesikhohlakali nomfazi wesikhohlakali nesonakali omdala abulawe kanye noJesu, singabe sakhonza isono, singabe saba yingceku ezibuswa isono. Yonke lento yenziwa ngelanga wasindiswa ngalo. Kumele ilokhu ivela nje ukuthi hayi akusasiyena, wafa lo wamuntu owayekade ewuyena, akasasikhonza isono. Athi ku verse 11, kanjalo nani zishoni ukuthi ningabafileyo maqondana nesono. Nina abantu esenisindisiwe, ningathi nifuna ukuqhubeka none ngoba kanti insindisa ayilahleki futhi umusa kaNkulunkulu mningi. Kodwa zishonini ukuthi ningabafileyo maqondana nesono, kodwa niphilele uNkulunkulu kuKristu Jesu. Ngakho ke isono masingabusi emzimbeni wenu ukuba isono masingabusi emzimbeni ofayo, nize nithobele inkanuko zawo. Ungavuma ukuba sibuse, ungavuma ukuthobela inkanuko zawo umzimba wakho wesono. Verse 13 futhi, ninganikeli ngezitho zenu esonweni ukuba zibe yikhali zokungalungi, kodwa inikeleni nina kuNkulunkulu njengabaphilayo abavukile kwabafileyo, nezitho zenu niyinikele kuNkulunkulu zibe yikhali zokulunga. Shintsha. Verse 16, anazi yini ukuthi lowo eninikela kuye ukuba nibe yingceku ezimthobelayo, niyingceku zalowo enimthobelayo, noma ezesono esiholele ekufeni. Isono siholele ekufeni noma ungathi usindisiwe. Mawuqhubeka usithobela, uzenza inceki yaso, uba islave sesono, ungashiyi siholele ekufeni, akekho okhohlisekayo mawuthi wena ngisindisiwe. Akakhohliseka uNkulunkulu. Uyazazi ingceku zesono noma isemabandleni. Uyabazi ukuthi obani abangafuni ukuhlukana nezinto zabo. Awu bathandwe, ngathi singayibamba le. Singathi sesigijime kangaka bese siyalahlwa ekugcineni ngoba besingafuni ukushiya izinto la. Athi verse 17, kepha makabongwe uNkulunkulu ukuthi nina enani yingceku zesono senilalela ngenhliziyo indlela yemfundiso enanikelwa kuyo, nokuthi senikhululiwe esonweni naba yingceku zokulunga. Verse 22 engcina ngawo la, kepha manje senikhululiwe esonweni naba ngabakhonza uNkulunkulu, seninazo izithelo eniyithelayo, kube ngokungcweliswa nesiphetho salokho ngokuphila okuphakade. Ubambe ke uverse 22 ufake emgodleni wakho. Abantu abasindisiwe bachazwa kanje: manje senikhululiwe esonweni, anixolelwe nje isono kuphela, kodwa nikhululiwe emandleni aso, nabakhonza uNkulunkulu, seninazi izithelo eniyithelayo, kube ngokungcweliswa, kube ngokungcwele empilweni, kuba amagrebhisi okungcwele nokulunga nobuhle bempilo athokozisa ubaba otshale umvini ewabona amagrebhisi sebukhona ubungcwele nesiphetho salokho kungukuphila okuphakade. Asikho isiphetho esewukuphila okuphakade zingekho izithelo zobungcwele. Umuntu akafika sindiswe aphile njengedimoni bese ngena ezulwini ekuphila okuphakade. Umuntu ufika sindiswe
athela izithelo zokulunga nokungcwele bese phetha ngokuphila okuphakade. Leli ivangeli elithi umuntu uyasindiswa, insindiso ayilahleki noma ephila noma kanjani ngoba ubhaliwe emazulwini uyongena ezulwini, akusilele iBhayibheli. Akusilele iBhayibheli. Ngakho ningangene kuleya trap mina engangena kuyona mhla ngizwa ukuthi kunento okuthiwa security of salvation. Insindiso engalahleka. Ngithi thina Reformed Press sikhuluma into enjalo. Amaqiniso lawo. Ngiyongibiza ilanga ngizoshumayela ngokungalahleki kwensindiso ngize ngijuluke, ngiyayithanda leyo doctrine. Ngoba yangisindisa ekwesabeni ukuthi insindiso yami iyalahleka zonke izinsuku. Angazi ngabe njani manje enza yathi. Kodwa siqaphe singayi kwi-extreme. Usathana unesilingo for everyone. Uneyilingo eyiqondene naba-reformed. Yilezi ke ilingo zethu thina okufanele siyinqobe. Amen. Asibuye lapha na John. Chapter 15 angithi. Ngicela ke sibukeni uverse 2 again. Kepha yilelo nalelo elithela izithelo uyalithena ukuze lithele kakhulu. So ke sesikhulumile ngomvini nobaba umlimi. uNkulunkulu udimanda izithelo kubantu abathi balandela uJesu ukuba umlimi kusho lokho. Abangayitheli izithelo uyabasika abalahle esigogweni. Ayikho enye indlela yokisho bangcwele. In fact, i-church discipline isuke isho njalo. Uma usuxoshwe ebandleni ngoba uphenduka sesikubambile nathi, suke sichaza lokho ukuthi akusithi phela ukulokhu isikhohlisana. Uma ungenazi izithelo empilweni yakho vele uhambe ngoba kusho ukuthi vele awuyi la isiya khona. Abaya la isiya khona babonakala ngezenzo. Babonakala ngemisebenzi yabo. Kodwa ke bakhona laba abayithela izithelo uthi kuverse 2 nalo gatsha elithela izithelo uyalithena ukuze lithele kakhulu. Ukulithena ukupruna. Nama ngisiyo umuntu ojwayele izitshalo kodwa ngeke ngizwe ukuthi igatsha malithela sometimes ukuphuma nezinto egcina ingathelanga la kulona. Othi uma uyinquma bese uyinika ithuba lokuthi imile kabusha lento igcina ithelile. Yes lona liyathela kodwa kubuye kube nezinto ezikhona la kulona ezidinga lokhu inqunywa kancane khona lizokwazi ukuthela kahle ivele zibe ningi izithelo. Lithi leli verse uNkulunkulu uyakwenza lokho kuthina. Thina abantu abasindiswe ngempela futhi abayithelayo izithelo. Sometimes ngicathi into ebuhlungu kanjalo uNkulunkulu akunquma ngayo inhlupheke ezibuye ifike. Yingakho sibuye sihlupheke thina abantu abasindisiwe. Sihamba kahle noNkulunkulu ubuye ungavela umsebenzi, ungavela umshado, ugula ungaphili, kushonwe ekhaya. Zibuye ifike izikhathi ezinzima. Incwadi yamaHebheru chapter 10 ikhombisa izikhathi ezinzima njengediscipline kaNkulunkulu. Hayi ngoba wonile kodwa uNkulunkulu ufuna uthele kakhulu, ufuna ukuveza uhlobo olusha lamagrapes la, amagrapes athi ukubekezela. Aveze esinye isikhwebula samagrapes, amagrapes okuthi ukulinda. Yabona, so ke sometimes izinto ezinzima ezibhlungu ezifika kuwena zifika for that purpose ngoba ubaba ufuna uthele kakhulu izithelo. Kodwa kaningi usipruna ngezwi lakhe kulento oyibona kuverse 3. Uthi uJesu nina senihlanzekile ngezwi ngenxa yezwi engilikhulumekini. Nina abafundi bami enla, nina vele nihlanzekile manje, nina niyamagantsha akumina. Nezithelo ngiyayibona kunina nishiya yonke into niyangilandela niyazenza izinto engiyishoyo and ngiyanibona ukuthi nihlanzekile. Kodwa nihlanzwa yizwi ngoba ngiyanifundisa ngiyanipruna. Shiyani lokhu ngempela niyapruneka. uNkulunkulu uthokozile ngabe uJesu uyabancoma ngokuthi bahlanzekile ngoba izwi likaNkulunkulu liyasebenza kubona. Bese siku umubuka uverse 8. Ngifuna ukwenza leliphuzu lokuthi uNkulunkulu uyabathanda laba banje. Uthi kuverse 8 ubaba uyakhazumuliswa ngalokho ukuba nithele izithelo eziningi nibe ngabafundi bami. Uyachazeka uNkulunkulu mayibona ubungcwele empilweni zethu, ebona izithelo eziningi and uma ethu uJesu notice indlela akhuluma ngayo lapha yana. Nisenamba ngcwele. Ubaba uyakhazumulisa ukuba nithele izithelo eziningi nibe ngabafundi bami. As if uthi ningabafundi bami only when nithele izithelo.
ubaba uyakhazimulisa ukuthi nithele izithelo eziningi nibe ngabafundi, anisibe abafundi bami maningakayitheli izithelo noma ngathi niyangilandela. Angithi uyakhumbula khona noJudas la. Ushaya yena manje ngesakha punch ngaphansi kwetafula. Ngoba nangu uthi umfundi kodwa akanayithelo. Nami ngishaya wena ngesakha punch lapho yizwe lethu masikulingana lesicathulo sigqoke. Bese uyalungisa. Umfundi kaJesu kuphela. Uyigatsha la ngempela emvinini kuphela ma uthela izithelo. Ma ungayitheli izithelo ubaba akakhazimuliswa ngempilo yakho futhi awusiyi umfundi kaJesu wena ma ungayishiyi into zakho uphile ngobungcwele. Kodwa ubaba uyabathanda labo uyakhazimuliswa ngalabo. Usho kanjalo nakuverse 9 naku10 ukhuluma ngale nto ethanda ngikufundele masinyane. Njengalokhu ubaba engithandile nami nginithandile, hlalani othandweni lami. Uma niyigcina imiyalo yami niyakuhlala othandweni lami njengalokhu nami ngiyigcinile imiyalo kaBaba ngihlala othandweni lakhe. Niyezwa bathanda ufunde slowly mase uyifundela wena, ufunde ugqoke ikepisi lakho lokucabanga. Njengalokhu ubaba engithandile nami nginithandile, hlalani othandweni lami. Ngiyanithanda, yenzani sure ukuthi ngizoqhubeka lokhu nginithanda. Ningenzi izinto ezokwenza ngiyeke ukunithanda, hlalani othandweni lami. Uma nigcina imiyalo yami niyakuhlala othandweni lami. Akabathanda abantu uJesu abangayigcina imiyalo yakhe. Wake wayizwa leyo ndaba ukuthi uNkulunkulu akathandi bonke abantu. Akabathandi abantu abangayigcini imiyalo yakhe. Ngelinye ilanga uyobasika njengamagatsha abaphonse emlilweni. Uthanda laba abayigcinayo, ngiyanithanda njengalokhu babe ngithandile, hlalani othandweni lami. Uma niyigcina imiyalo niyakuhlala othandweni lami njengalokhu nami ngiyigcinile imiyalo kaBaba ngihlala othandweni lakhe. Ubaba uqhubeke ngithanda ngoba ngiyayigcina imiyalo yakhe. Mhlawayeke ukuyigcina nothando likaNkulunkulu liyaphela kuwena, lolu thando lobaba nomntwana. Amen. Angiye ngasemaphethelweni ke manje. Ngiphuzu lami lokugcina leli. Uverse 4 ngifuna ukuvala ngokuthi the only way yokuyiveza lezi zithelo uqhubeka uhlale kuJesu. The only way yokuveza lezi zithelo zobungcwele ukumlalela uJesu, ulenze izwi lakhe. I wish bazalwane ngiyengibatshela abantu ukuthi mina ngangike ngifise sengathi khona yazi uNkulunkulu ukube ngangithi ngasho nje uNkulunkulu wayenomusa wayizokwakha ibhathini la engangiyolipressa kube kanye ngingaphinde ngone. Ngingaphinde ngifuna ukulandela izinkanuko zami, ngifuna ukuhleze ngihamba ngentando yakhe. Ngangifisa kabi ukuthi ngathi ngaba khona iswitch engizoyionisa noma ngiyicishe noma yenziwani. Kodwa kube khona nje into one thing engase ngiyenze bese iyayishintsha impilo yami ngenze ngibe umuntu ophilela uNkulunkulu for good. Indaba ezibhlungu ukuthi ayikho iswitch enjalo. Kuzobiza ukuthi wena uyenze nje intando kaNkulunkulu. Uyayaza ngithi. Uyazi yini ayifunayo, uyazi yini angayifuni. Kuzofanele makufika isilingo sokuthi wenze into uNkulunkulu angayifuni uthi no, ujike ubhekele ungayenzi. Le athe yenze noma unqena ungafuna ukuyenza uyiforce ngenkani ukuyenza, ubungcwele philwa kanjalo. Uyayenza leyo nto uyiforce leyo nto izibe ihabit kuwena. Mayisi ihabit isuke sekwehlela ke mbijana ngoba phela uNkulunkulu usidalesa njalo. Mawusuyijwayela into yenzeka kalula, iya ngokuyibalula. Inzima mawusayiqala ihabit ukushiya ngoba nesono senzeka kalula kanjena nje kuthina ngoba sajwayela. Sajwayela ukuthi mangiyihalela ngizoyithola. Mangiyinqena ayangizukuyenza. Manje inzima leyo nto sewuhalela izinto ezirong uNkulunkulu athe ingenziwa, sewunqena izinto eziright uNkulunkulu athe azenziwe. Kunzima ukushintsha ama habits, kodwa mhle wawashintsha ubungcwele biyashintsha kube ihabit kuwena bese kuyehlela. Hayi ukuthi kubalula, kodwa yebo kubalula. Nezwe into engizama ukuyisho. Asibukeni ke la uverse 4. Uthi uverse 4, hlalani kimi nami kini. Njengokuba igatsha lingethele izithelo ngokwalo kuphela uma lisemvinini, kanjalo nani kuphela uma nihlala kimi. Mina ngiyumvini,
nina ningamagatsha ohlala kimi nami kuye lowo ke uthele ithele eziningi ngokuba ngaphandle kwami ningenze lutho ayihlangani project yobungcwele ngaphandle kaJesu so ukwazi ukumthokozisa uNkulunkulu lento ebengisho enjumeni zasekuqaleni ayikho indlela yokuthi ubaba achazeke ngawe uveze izithela ayifunayo uJesu engekho mawungekho kuJesu hopeless lento engizama ukuyichaza yenzeka kuphela kubantu abayibandakanya noJesu ngikhuluma ngamagatsha asesemvinini mawungekho emvinini uhopeless nje ayikho awakaqali nokuqala ake sikhulume ngokuza kuJesu kuma sikhuluma ngale ndaba yokuphila ngobungcwele sewuJesu kodwa maningekho kimi ningenze lutho yekani bese athi kodwa kuverse 7 uma nihlala kimi namazwi ami ehlala kini niyacela nikuthandayo nikwenzelwe ngamanye amazwi ukuhlala kuJesu lokho akhuluma ngakho lapho kuverse 4 no 5 ukuthi amazwi akhe ahlale kithi ukuhlala kuJesu ukulizwa izwi lakhe ulibambe engqondweni yakho ulivumelele enhlizweni yakho bese liimpacta izinqumo zenzayo livele ezenzweni zakho livele emlonyeni wakho livele intweni oyibukayo livele intweni ezenzayo indawo oyihambayo ngoba ligcwele kuwe izwi likaNkulunkulu ukulenza izwi likaNkulunkulu indlela yokuhlala kuJesu amagatsha ahlezi kuJesu asho abantu abalenzayo izwi lakhe abazolenza njengoba sihlukana nje manje la kusebusuku abazolenza mabecofa amafoni abo izwi likaNkulunkulu abazolenza mhla esesikoleni esemsebenzini esekitchen esekamereni lakhe noma ikuphi la khona umuntu alenza izwi likaNkulunkulu abantu abahlezi kuJesu okuyibona uNkulunkulu athokozayo ngabo abamkele ngoba kuvela izithelo abantu nje abaliphila izwi lakhe asibeni labo bantu bangcwele ngifuna ukusho njalo namhlanje asilenzeni zifake kwihabit yokuobeya izinto osuzazi uNkulunkulu ayishilo Musa i-risk lectina angithi siyalithanda iqiniso siyathanda nokubona amaphutha abanye abageja kuwona sometimes sigcina sihleli lapho dlula lapho izwi likaNkulunkulu ungalisebenziseli mainly for ukubona ukuthi obani abagejayo uba correct lisebenzisele mainly ukulwa nenyama yakho izwi likaNkulunkulu hlezi ucinga izinto eyizonqoba lezezakhe inkanuko hlezi ufuna izambulo ufuna amavesi azonqoba lokho okuhlula wena azosusa lolo lwakho ukhwekhweba olusehlweni nangizobathanda ngenani kuleyo habit yokulisebenzisa izwi likaNkulunkulu ukuyicwecwa wena uhlezi kwiproject yokulwa nezakhe izinto uhleli uyicinga ukuthi iqhamuka ngapi ngibonile ngonile iqhamuke plant engone ngayo imapha amavesi angayishaya ngayo lento hlezi usempini nawe zijwayeza ukulenza izwi likaNkulunkulu amen ithi ngivale ngoverse 11 ngivale ngoverse 11 ngintshelile lokhu ukuba ukuthokoza kwami kube kini nokuthokoza kwenu kuchichime angibe ngimthanda uNkulunkulu indlela abuya khulume ngayo ngiyazi ukuthi abaningi beni manje lento engizama ukuyichaza ayilethi naturally ukuthokoza iyathusa nami ngiyikhuluma ngendlela enjalo oba ngiyafisa ngempela nithuke ukuthuka okuhle bazalwane okuzosiza sikwazi ukunqoba isono singadlali ama games kodwa uthi uJesu akawakhulumi lamazwi ngoba efuna sithuke nje sigcine lapho uthi ngizisho lezinto ukuba ukuthokoza kwami and angithi siyamazi uNkulunkulu is a happy God uNkulunkulu onentokozo echichimayo ebukhoneni bakho Nkosi they are pleasures forevermore lapha phakathi kaBaba nendodana isebumnandi nobungapheli
nathi sisaya khona mase sifikile ekhaya likababa ziyosulwa zonke inyembezi asophinde esikhala sophinde sazi ukuthi ubhlungu nokuphoxeka into enjani kuyoba mnandi into engapheli kusazoba mnandi. Amen. uNkulunkulu wentokozo. Tokoza kusinto yabantu abangakholwa bayazi. Futhi le abathi banayo esikhashanyana esazophela ngobhlungu obungasoze baphela. Thina ama happy people. Thina abantu abaphethe intokozo yangempela. Ezoya ngokuya ichichima nevesi elithi saga ngiyasithanda esithi indlela yolungileyo injengelanga liphuma liya ngokuya likhanya kuze kufike la likhanya khona ngo12 emini liqhakazile ligqame yonke indawo. Impilo yomuntu okholwayo noma kungabukeka kumnyama ekuqaleni ngesikhathi ilanga lisaphuma bathi abantu bamnyama kakhulu mase kuzosa. Kodwa ilokhu iya ngokuya nje until ilanga uJesu ayobuya ngalo. Athi akabonakala siyakuba yikho. Kodwa mhla ibonakaliswa siyofana naye kusazoba mnandi bangcwele. Okwamanje singaxakeka nabo asisebenzi kanye nabo kunzima baze bathi iphi benefit yalentweni yokukholwa. Ngcono kwathina esikhonza amadlozi awubheke nje kuhlanganile. Kodwa eyaba impilo injengelanga liyoshona. Iya ngokuyifiphala nalokho bekungathi kuyakhanya kuya ngokuya kufiphala kuze kuyosithele ebumnyameni besihogi ngunaphakade. Eyethu ilanga liphuma. Haleluya. Ngintshelile lokhu kuba ukuthokoza kwami kubekini nokuthokoza kwenu kuchichime. Siyothokoza bathando masiphila ubungcwele. Siyothokoza ingunaphakade masiphila asinqobeni. Noma zikhaleleke into zasezweni ngeze sikhashana ziyadlula. Futhi eziningi zazo zibheda sisela emhlabeni. Izinto oyitshala yezinye uNkulunkulu uyavuma uyivuna usela emhlabeni utshala ukukhohlakala ebusheni bakho ubuvune kugakanzima. Caca ukuthi Inelinye ivesi buka manje ngeqa esikhathini manje ngeqa amagula. Inelinye ivesi elithi ubungcwele kunesethembiso ezintweni zonke. Nezo vesi ubungcwele bunesethembiso kulokhu kuphila nasekuphileni okuzayo. Ekuphileni okuzayo siyongena emazulwini uNkulunkulu uyosinika imivuzo masiphile ngobungcwele emhlabeni. Ngobungcwele angithi uyangithi ngikhuluma ngobungcwele angikhulumi ngokuphakamisa isandla etendini. Angikhulumi ngebaptism, ngikhuluma ngobungcwele. Ngoba umuntu mangikubuza nje wena, mana ngibeka kanjani lento. Mangikubuza ukuthi ngazi kanjani ukuthi uyaphila wena. Ngikubuza nje kuswele kanje ngikubuza umbuzo obheda njengalo ungathini kimi. Ungathi nakho nje ngikhona. Uyabona? Awuthi manake, mawungathi ngiyaphila mana kancane bese uyolanda certificate sakho se-birth certificate. Nama records asesibhedlela owazala khona uthi uyabo certificate sami ngiyaphila mina buka I was born. Nomzalwane unjalo mawuyibuza ukuthi ngazi kanjani ukuthi ngumntwana kaNkuluNkulu ungabuyele empapathisweni wa19 bani thani buka ama life nazi ithele empilweni yami ngiyaphila. Zonke izinsuku nginqoba izona ezintshe empilweni yami ziyavela izithelo zobungcwele. Kumele ukwazi ukukhuluma kanjalo. Ungalandi certificate ubuye isidumbu manje ubolile unuka phu. Ngoba ufuna ukuhlukana nezono zakho. Mana konje ngene kanjani lapho? Uyabona mase kufaka ngabe usuqedile vele intshumayelo. Usungene ezintweni eziningi. Bengisachazela la vesi. Angithi bazwane ngiyahamba manje sekuphelile manje ngivumeleni mbijana. Bengisachazela la vesi elithi ubungcwele bunesethembiso kulokhu kuphila nasekuphileni okuzayo. Ngasho ukuthi ekuphileni okuzayo kubanjani. Ubungcwele sometimes kunesethembiso khona la ekuphileni kwethu. Kunemvuzo uNkulunkulu asinika yona sisela. Ngihlale ngisho ke ngiyazama ukuyifaka njalo into ngiyiputsheke njengoba namanje ngikwazi ukuyishutha ngiyifaka.
Asilifunzi nivangeli leprosperity. Asikhuluma indaba yokuvuna yonke into la emhlabeni namamiliyoni akho. Asishumayela into enjalo. Kodwa kuyiqiniso ukuthi uyakuvuna okutshalayo. Okunye okuhle okutshalile ukuvuna usekhona la emhlabeni. Eminye imishado emihle siyibonayo ingoba nje batshala kahle ebusheni babo. Akusikho ukuyiphikisa ukusho njalo, asifundisi futhi prosperity masisho njalo. Abanye abaphumelele abaphila kahle banawo nemali banazo into abayifisayo ngoba batshala nje kusakhanya ezimpilweni zabo. Amen. Kusho lela verse lena lisho njalo. Khona izinto uNkulunkulu asibuza hayi zonke. Bakhona abanye bethu abawo Jeremiah senza kahle kodwa sibizelwe nje kulokhu kuhlupheka. Webazwana bengaqondisa inhleke kuleyo. Khona ngisuke ngifuna nihleke kuzona bengaqondisa inhleke kuleyo. Ngoba iqiniso lelo ngiyazi futhi khona ababhekene nalezo zimo. Asihlekisi ngabantu abanjalo. Kulamabandla ethu bayamukelwa ngoba siyayazi suffering. Siyayamkela njengentando kaNkulunkulu for abanye babantwana bakhe. Kodwa babaningi abantu abanjalo. Abaningi baxakekile ngoba bayavuna izinto abayitshala. Amen. Ukukhuluma mina manje ngikhuluma njengobhuti omdala futhi ngiyahamba. Asekho isakhona imibuzo uthanda ngiyicwecwe. Mana ke ngiqede futhi manje. Ngicela ukunyala kanje bangcwele inyala nasendivesa ngithi manje ngichazile ukuthi kuba umvini oyiwona kusho ukuthini nathi njengamagatsha esihlala kuyena. Ngicela ukuneze siyaloke manje. Sekukhona nokugugo kukhona mbijana. Benginibuka so ke ngijwayele ukuzwa ngani iRCM sometimes ngibone mbijana lapha nalapha angazi ukuthi ngisithole isikhathi ukuthi ngihlale nje nani kanje. Nganibuka nabahle nganithanda. Abanye benu manginibuka ikhona phela into yokuguga manje yazi lo ubengafonela na kanjani nalo mabengase bashade ikhona into enjalo. Ngicela ukunyalayo ngalapho bazalwane ukuthi lithi izwi kaNkulunkulu asibalekele inkanuko zobusha thina esebasha. Nina besilisa kunesilingo esikhishiwe esihogweni esinizingelayo sepornography la emafonini. Sinqobeni bafowethu. Sinqobeni. Nina besifazane enisebancane nibahle kade nginibuka. Ninqoba isilingo se-desperation yokushada. Ugcine sewuyijikjela ngicine nishada amadoda angakholwa noma ngicine niphisana ngeinto zasemshadweni ungakafika umshado. Basizena abafowenu ngokunqaba. Amen. Ngabani basizeni ngokunqaba nina amadoda inqobeni indaba yeinkanuko zokocansi ilwa nayo. Ilwa nayo uzuyinqobe ungavumi nanini ukuthi kubuse phezukwakho. Bese ngivala ngaleli. Shadani. U1 Corinthians 7. U1 Corinthians 7 uthi isolution evele emazulwini. Sengiyicishile manje ne recording. Uma uthola recording ngiyakubona ukuthi ngashumela isikhathi side kanje. Sengiqedile ukushumayela. U1 Corinthians 7 uthi isolution evele emazulwini yokunqoba inkohlakalo yokucansi iculture yethu egcwele kuyona ukuthi abantu bashade. Kusho u1 Corinthians 7. Ngakho thina esithanda iqiniso asilithande naleli iqiniso lokusheshe kushadwe. Ngoba izwi likaNkulunkulu lelo uthi uPaul mawuza ukuthi usuyavutha kungcono ukuganwa kunokuvutha ngenkanuko. Mayisiqaka iselfone nezithombe ezikhona mase likuqaka ilukuluku sisi lokuthi uyafisa abashade phela abantu. Abashade bebancane. Masibuyisa into ikaNkulunkulu amaqiniso kaNkulunkulu alahleka nevangeli lemali naleli vangeli okuthiwa likamoya asibuyise nale yemshade eli emabandleni ethu. Amen. Ngakho ayiphela insizwa eziqala ngezimoto nemizi naqalwe ngabafazi.
Amen. Mfundisi umfusi angazi kunjani leli bandla kade ngishumayela ngijuluka angikaze ngiyithole izandla. Asithandazeni ke ngisuke la. Kwamnandi Nkosi ukuhlangana around izwi lakho nabangcwele. Silekelelana ukuze sikwazi ukuhamba ndawonye. Ngiyakhuleka Inkosi ukuthi kungabi khona la phakathi kwethu ofeza lezi zinto esikade sikhuluma ngazo zamagatsha angenazi izithelo. Kodwa silekelele sonke ngomusa wakho, hayi ngamandla ethu, kodwa ngamandla kaMoya Engcwele. Ukuthi sonke siqinise impela ukulwa nezilingo esibhekene nazo, sikuphilele siveze izithelo empilweni yethu ngoba wena uyakhazumulisa masenze njalo. Futhi siba ngabafundi bakho impela masiphila ngaleyo ndlela. Yamukela ke lonke udumo Nkosi ngoJesu Inkosi yethu. Amen.